Ah, mama kunjani? Sithokoze akwandre. Thokoza Akwandre. akwande Akwandre ma. Yabathanda abogogo mina ngibathanda kakhulu man. Enda abogogo bababulala la emalokishini. amen Angazi babayenzani bababulala la emalokishini. Ngisho labantwana bathwele babhema inyawupe. Sabo lezalukazi seziyashona manje. Ngestress sabantwana. yebo Yes, it's Wenze true. njani ngenyawo gogo? amadolo abhlungu Abhlungu. Knees are painful. Awukhona ukusukuma ngaphandle kwesigodo. Uyakhamba ngaphandle kwesigodo. kancane A Kancane. little bit. Okay. Ungawari uJesu uyakuqinisa njengoba ngikubambe so uJesu uyakuqinisa. yebo Yes. Usadansa dansa. Njengomntrazana omncane. I would be glad. God loves you. thokoza I would be glad. amen God loves you. God loves you. Father, heal our mother here. Heal our mother, heal our granny. Lord Jesus, heal our granny. Give her life. Restore her knees. In the name of Jesus Christ. Restore her knees. In Jesus' name. Strengthen her, Lord. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Hey, yiwa ngokubamba wona amahlombe la. Ngiyabona ukuthi abuhlungu. God loves you. God loves you. Jesus' name. God loves you. Jesus' name. Yezani pain manje? asezwakala I can no longer feel the pain. Hamba nami, asikhambe. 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 Ungasabi, ngibambile asikhambe. Asikhambe. Siyaqina asikhambe. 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 Yeah, ugogo dawa ngiyakhamba. I can walk by myself now. Glory to Jesus. Come. Come. Amen. Aphakamise gogo, aphakamise. Yenza so. Ibalance ibuyile gogo. Uzobalance ngestick manje. Hallelujah. Amen. ibuyile ibalance Ibuyile ibalance. My balance is Step back. for Jesus. Umtrazane, intrazi. Bagijime, bangaka, Yogijima kamnandi evangelini ke manje. Umtrazane manje. Umtrazane. bagijime, zingakhathali. Umtrazane ubuyile manje. Bless you gogo. Nikelani ugogo ijuice lapho nimenzele itiya or nimnikeze itiya shem. Nimthengele nama tennis biscuit nimnikele impekele asele. Ngithatha isibusiso kugogo nami. Thank you. Please, nimenzeleni rooibos emnandi nimthengele uthanda ini ugogo amabiscuit anjani bakuthengele. nedo khona Not khona nimthengele adle. Amen. Ubuyile gogo. ngibuyile mfundisi Locha, akwandre. kwande baba ngizothandazelwa amehlo Oh, I have a prayer request. emva kwenkinga yamehlo ngicela ukukhuluma Okay. I have eye problems, and after that, I'm requesting one-on-one. Amen. Bless you. Jesus. Awaboni kahle. awaboni kahle Avule manje.
nenkungu ne. They can see, but it's a little blurry. Lord Jesus, you open blind eyes. In Jesus' name. Nje? ubhaleni lapha Uyawubona lo mbhalo? ngikubona kahle Awuboni kahle I ne? can't see it clearly. Yeah. Jesus' name. Mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. Okay, uqale futhi. uthini please Yeah. Amen. Uyambona please. Amen. Hey, Nkosi yami. Namuhla ngathi Jehova ukhambele wena wedwa. No. ngiyambonga uNkulunkulu I thank God ngamandla akhe and His power. Awu Jehova ukhambele namuhla. ngiyabonga kakhulu umfundisi Amen. Thank you so much. Akunankinga gogo no. After sengiqedile uzoza ne? Bless you. Amen.